Konje ubani lensizwa lena engazwani nokubona indawo enkulu engagcwele. Casper phela loyo. Ubani lo? 10. Uyenzelaphi le fill up the dome yakhe kuloko? Phela fill up the Orlando Stadium lokho. Yenzele at the dome. Hey, kwisidome wena. Is it dome? Ugcwalisa Orlando Stadium, wenzele stadium Orlando lento le. Uvula amathuba omsebenzi. Kanjani manje? Bezofika abantu begcwalise bese yabaholela. Cha, bazokhokha bona bazokhokha. Kanti bagcwalisela abantu? Yena phela udeni uzohlabelela ngithi. Efanele bayahlabelela abantu abangaka sebegcwele bazowenza nohlala bexoxa. Bizile phela uzobahlabelela kana sibamkhokhela ke. Hayi, bazomgcwalisela nathi nalabo bakhe stadium bahola. Bashiya singagcwele. Bashiya singagcwele ngithi. Nalabo bazosigcwalisa ke laba nabo kufanele behola imali yabo ukugcwalisa. Hey, manje ngisinza ke. Ubani lo? Thembi. Nifanele baholele. Kuzovela kufika isitulo esisodwa esikhulu. Sizogcwalisa ngoba abaholela manje. Hey, angiboni ukuthi uyijabulela ke le. Ubani lo? 6 lo. Wasusha u6 manje ngo9. Washawa 6 ngo9 manje. Ngiyacela ngicela nginawo ngicela 6. Hayi ngeke uyisemakhadi noma kanjani manje. Ngiyacela nawe izinto ngiyawenzela ngicela ibrush lapho unganalo nganginikeza. Phela igame le umakhadi la usiyadlala la. Usidlala ngaze ufuna yenzeka leyo nto futhi uyashayela nje lo.